Khona busile ukuthi-ke ngabe kuchaza ukuthini ukuphupha ngeselesele noma-ke ngithi ixoxo. Sonke-ke siyazi ukuthi ixoxo yisilwane nje esiy'xumelayo esincane kodwa-ke esingathandeki. Angicabangi ukuthi khona umuntu-ke othi yena uthanda iselesele. Yingakho phela-ke uma uliphupha iselesele lesilwane sisho-ke into engeyinhle. Ukuphupha-ke ngexoxo noma iselesele kuyinto engeyinhle. Lokhu-ke kusho ukuthi-ke kunomuntu okushaya ngesichitho esiphehlwa ebusuku nasekushoneni kwelanga sesahlukaniso sothando. Okusho ukuthi-ke khona umuntu okushaya-ke ngesichitho sesahlukaniso. Kungenzeka ukuthi lesi chitho ufuna ukuthi uhlukane nothandiweyo wakho noma-ke nomngani umuntu-ke emkhonze kakhulu. Ngeke nje uzuthande-ke sizogcina-ke sinihlukanisa ngoba ngisho ukuthi isichitho sesehlukaniso ongasiyona-ke into enhle leyo. Ukubamba-ke ixoxo uma ukuthi-ke uyalibamba leli xoxo ngowesifazane uzithwele. Lokhu-ke kusho ukuthi-ke ujabulile ukuhlangabezana nomntwana wokuba-ke ngokuthi-ke usuzoba umzali. Leli phupho kungenzeka futhi lihlobene nesikhathi ngaphambi kokuba-ke ukhulelwe. Kwenzeke-ke uphuphe ixoxo emlonyeni. Lokhu-ke kungenye-ke yamaphupho engaxakile futhi-ke ayimvela kancane umuntu-ke angawathola. Kepha-ke uma umuntu ethola leli phupho kusho ukuthi-ke unezwi elidalwa ukugula. Leli phupho lingaba-ke mayelana nokwesaba okuphathelene-ke nokukhulelwa okuvame ukuthi-ke owesifazane engakwazi ukukuveza. Uma-ke ubona iselesele lisemanzini ephusheni, ukuphupha ngexoxo emanzini kuxhunyaniswe kakhulu nokuzala. Indlela-ke amaxoxo aqala ngayo emanzini njengamaxoxo bese-ke eba ngonozankosi. Ngemuva kwalokho agcine-ke eseba amasele noma ngithi amaselesele. Kwenzeka-ke okufanayo insaneni zabantu. Ukubona amaxoxo emanzini kusho ukuthi-ke izingane zingaba nempilo futhi zidlale. Lapho-ke amaxoxo esuke endiza khona, lapho-ke owesifazane uma ekhulelwe ephupha amaxoxo endiza, kukhombisa ukuthi-ke unethemba lokuthi uzozithola izindawo eziphakeme zenjabulo nengane yakhe. Unethemba lokuthi-ke ikusasa lezingane zakhe lizoba impumelelo, kube nokujabula futhi phakathi. Ngiyathemba-ke mlaleli ukuthi ukuzwe konke ebengikuchaza. Uma ukuthi-ke khona la onombuzo wona, ngicela ubhale la ku-comment section umbuzo wakho ukuze-ke ngizobuya nevidiyo noma ngikuphendule. Ebese-ke ushaye subscribe ukuze ungaphuthelwa-ke amanye amavidiyo engisazowafaka.